Hawele thongala, hawele thongala, hawele thongo, we thongala, hawele, hawele thongala, hawele thongala, hawele thongo, we thongala, onama ngizenza ngenziwa baki abakithi abangasekho wethonga lami ngawe onama ngizenza ngenziwa bakithi abakithi abangasekho wethonga lami ngihawele thonga la hawele thonga la hawele thongo wethonga lami ngawe hawele thonga la. How are you? Hawele. Can take a seat. Thank you, madam. Ngithole umyalezo wokuthi ufuna ukungibona ngase ngithi angiqale la kuwena. Great. Kunjani kodwa? Kanjani ekhaya? Konke kuhamba kahle, madam. Besingakaboni lutho oluthile. Okay, Sizwe, angingakulibazisi, angihlali phezu kwendaba. As you know, ezweni esakhe kulona, isimo somnotho asihambi kahle. Nenkampani yethu-ke Sizwe nayo ibhekene nengxaki enkulu kwezezimali. Kube nesinqumo esinzima kakhulu ebekumele sisithathe njengenkampani. Kunabasebenzi ekumele sibakhulule emsebenzini. Kulabo basebenzi-ke Sizwe, igama lakho belikhona. Why me, madam? Emva kwesikhathi esingaka ngisebenza kule nkampani, ngisebenza ngokuyimisela. Kanti futhi sengibe umsebenzi ovelele izinyanga ezintathu kulandelana. Futhi benihlezi ningincoma ngomsebenzi wami, nithi ngiyenza kahle. I know. Kube isinqumo esinzima kakhulu ukuthi sisithathe njengenkampani. Kodwa-ke Sizwe, ibingekho nathi into esingayenza. Sifinyelele kulesi sinqumo lesi sokuthi ungomunye wabantu ekumele bahambe enkampanini. As-ke Sizwe, nawe uyawazi umthetho. Uyayazi i-policy esiqhuba ngayo ukuthi the last in, first out. Unfortunately-ke Sizwe, uwena umuntu okumele ahambe. Emva kokusebenza ngokuyikhanda okungaka kule nkampani, this is thanks I get. Kanti kunjani emhlabeni ngempela? Ngiya-understand. Kodwa ngicela le nto ungayenzi ukuthi ibe nzima ngale ndlela esinzima ngakhona njengamanje. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu kubana Sizwe, kodwa-ke Sizwe, akukho engingakwazi ukuthi ngikwenze njengamanje. Sizwe, ngizocela ukuthi ungithathele le envelope. Kule envelope kune-letter ezokusiza ukuthi eyisincomo ezokusiza ukuthi ukwazi ukuthi uthole umsebenzi kwezinye iy'ndawo la ungakwazi ukuthi uye koqashwa khona. Izokusizwa futhi ukuthi ikuphathele wonke ama-forms ozowagcwalisa ukwazi ukuthi u-claim i-UIF yakho. Ke futhi-ke kunesamba semali ozoyithola. Le mali le uzoyithola emva kwey'nyanga eziwu-3. Izobe isihlangene nawo umholo wakho Sizwe wale nyanga esikuyona. Ayi, ngiyabonga, madam. Ngicela u-clearishe i-desk lakho khona manje. Ushiye ikhiye zemoto kwi-receptionist. For indlu-ke Sizwe, le okuyona yenkampani, sizobe sesiyakunikeza inyanga eyokuthi ikusize ukwazi ukuthi ufune enye indlu, enye indawo ongahlala kuyona. Ngicabanga ukuthi-ke lesi sikhathi esikunikeza sona sizobe si-enough, Sizwe. Ayi, ngiyakuzwa, madam. Ngizokwenza njengokusho kwakho. Usale kahle. Hawele thongala, hawele thongala.